Ephila uzenzile kuyangiphoqa ukuthi ngimjoyini. Hayi bo umuntu ngani leyo mpilo. Njengoba kade silokane sihamba sifesa umsebenzi asutholi. Awungeke. Uzenzile yazi hayi Manje ngikhathele ngilambile. Ngaqeda la siyadla nje. Indaba yazenzile. Yabo nje uzenzile. Mina ngizomjoyina ngiyangiphoqa ukuthi ngiphile lempilo ayiphilayo. Uyazisola egcineni ungalandeli sisi. Ayikho indlela kutrade. Ayikho ngizomfunza nje. Kodwa mina egcineni ngizothi ngavula amathanga ngenxa yemali. Phela wena mntana awungeke sisi ngeke phela wena. Ungeke. Hayi, kodwa kusalayo sizodla nawe. Abantu ngifonele manje. hayi Sengiqedile lami ngenze njani? noma wachitha amanzi. You will let Angizoyimela ke lento ozoyenza manje. Yabona uma uzowenza kanje, sokulisingazwani ngoba manje awukhulumi, awungitsheli futhi inkinga yakho ikuphi. Okanye ngibhedile. Uthi una understand ukuthi ulala kanjani ngaphandle condom. Ngenze i-mistake. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ngeke ngiphinde. Uzothini bekumithi? Bazothini abazali bami ngizothini? Perhaps ngiya-afforda. Uyazi ukuthi ngemali. Ngeke ngihluleke ngokondla ingane yakho. Ngeke ngisahluleke. Angithi ngiya-afforda wena. Ngingahlula yini uku-afforda ingane? Yabona i-attitude yakho. Ibuhlungu into engizoyenza ngoba singavele siyeke. Lento yethu ingaphela manje. Ngithatha konke kwami sihlukane ngokuthula. Ngikuthanda mina sithanda sami ukuthi nje bengifuna sithembane. Because angize ngiyibekeza lento ukuthi uzoloke uyabanda uyashisa uyabanda uyashisa ngeke ngize ngibekeza lento. Oh. Maybe unesifo. Perhaps ungangitshela unesifo. Are you sure? Let's go to Isha. Baby. My love. Ekusemadoda hayi bo nazi labasa namhlanje madoda. Hey, yalezwe. Lesomuntu. Yebo bese uthi boss idala kathi la sesiluthele sesiluthela ama holidays ngo 80%. Hey, uxhaphaza kakhulu umuntu mfethu. Wawayibona phi imali enyiwa ngo 80%? Useyathi engaqondanga ukuthi 8% bafezi. Mhlawumbe wathi 8, ya? Wayiqonda ukuthi 8 yena ukusho wagcina ethi 80%. Yebo bafethu, aniyeke ngikhuluma lento enikhuluma. Ngiyanizwa niyakhuluma. Mina ngabona bafethu, ngititisa ilento yafana ke nje mfethu. Yafana ke mfethu ngendlela ayikhwelezela ngapi lengane yakubo mfethu uyayithanda mfethu. Kanti manje labona mfethu uzima mfethu ngendlela ayigade ngapi mfethu uyigadele ngalo mjito ingane yakubo. Ayamkhwelezela. Abafala ke mfethu lengane yakubo mfethu. Ngeke ayivimbe bayigcwele ngamabless iyohlezi baba. Ngeke kushitshe lo. Hayi umenze lutho umuntu ngabe eqomile futhi ke mawuvele uthi yamvimbuso ukulibhebhethekisa kakhulu uthanda. Amna bafethu yazini ngibona ukuthi hayi lo mjito lo mfethu akayeke. Ngoba indlela bese ayishana ngayo lendlela bese ayiprotecta ngayo mfethu. Mina ngibona ukuthi mina mfethu abayeke ngoba manje ngesikhathi ethi yena uye lentuzo uyayigadi ila yenza khona mbo ukuthi manje nayiqhubeka iyenze lento yabo. Udlala ngesikhathi ngeke lishaya ukhe sami. Don't wanna lose you now. I don't wanna lose you now. I'm full of shit, I'm going. I'm full of shit, I'm going. I'm full of shit, I'm going. I'm full of shit. Senze lufihlanda ngaphansi komqamelo. Awulutho ma. Ngithembe lo mbuzo wami ufihlanda ngaphansi komqamelo. Ngoba usebenza nje imali engabe uyithatha phi? Phendula umbuzo wami Uzenzile. Awuhlala phansi ma. Uhlala phansi masixoxe. Mntana, ngikulalele khuluma. Zenze, imali engabe uyithatha phi mntanami?
Ngoba ngithi awusebenzi nje. Ilo bhuti imali ehleze ngehlisa. Ubani ngobulo mfana? Ubani? Jack. Lo mfana hleza kwehlisa la owakuphi? Zenzile mntanami, uyazibona into oyifaka kuyona? Uyayibona ukuthi usidonsela amanzi komsele? Ngiyazi manje ngiyaxolisa. Uyayibona into oyifaka kuyona? Ma Jack umfana right ulungile. Mina ngithuma uthi esikoleni. Wena uzongitshela ukuthi uJack uyamthanda. uJack umuntu olungile, Ma Jack ngiyamthanda uyangithanda naye. Izwani madoda. Imhlola yami yini? Uzothi mangabe umitha la. Ngiyaxolisa ma. Kodwa uJack manje ngiyamthanda uyangithanda. Umuntu olungile. Zenzile mina ngithuma uthi esikoleni. Wena uzongitshela ukuthi uJack uyamthanda. uJack umuntu olungile, Uyabazi ukuthi abafana bayakwazi ukudlala ngabantu besifazane? Mina bengikuyelisela esikoleni ukuthi uyofunda, ukwazi ukuthi uyiphilise mntanami. Hayi ukuthi ugijime nalabo Jack. Ngempela zenze mntanami. Lo muntu othandana nawe uneminyaka emingaki? 38. Manje angikuzwa. 38. Empeleni wena uneminyaka emingaki? 18. Amashumi amathathu nambili. Hayi. Uthini wena? Isibindisani leso sizayo Zenzile. Kodwa uthatha abantu bathini la ngaphandle? Phela lo ndoda yakho wezenzile ngishiya ngeminyaka emithathu. Uthi abantu babukani Zenzile? Ufebe noma ubulima lento yenzayo? Ngiyaxolisa ma. Ma betha Jack angikunikeza la uthenga idrink. Alela ke ntombi yami. Angifuni ukuyibona nje le mali mina. Angifuni ukuyibona. Imali amanyala ngithathe mina. Uyangezwa? Zindlela nje udoti wakho. Ngiyacela bandla ma. Ngicela uyithathe. Angani ma uyazi iqolo lami seliphelile. Uyazi nofala ukuthi into ayisebenzayo iyabheda. Asinayo imali ekhaya masedinga. Ngicela futhi mama ungamtshela ufala ngale. Zenzile mntanami. Usho ukuthi fanele ukuthi ngithathe imali yonke lamadoda agcwele la. Ngicela ma. Ngihlupheka impela Zenzile mntanami. Kodwa hayi ukuthi ngingathatha le mali. Imali yamanyala. Ngicela ungamtshela ufala ngale. Zenzile, ngizoyithatha ngoba ngiyahlupheka kodwa le mali eyongcola le mntanami. Angimele ngabe unikeza yona. Uyakwazi nawe? Yazi ma manje ngiyaxolisa. Pho isibindi sokuthi ungineze le mali uyithatha? Ma siyahlupheka nje le ekhaya. Njengoba ngisho nje mntanami ukuthi ngizoyithatha ngoba ngiyahlupheka. Kodwa kuba ngihlupheki. Hayi mntanami. Zenzile mntanami. Ngiyathanda. Angifisi ukuthi udlale abafana. Ngikuthanda nami ma. Le mali sengiyayithatha nje. Kodwa noma kuyami oyongcola. Ngizokwenzani ngoba ngixakekile? Sengizokwazi ukuthi ngithenge lokho yana lokho kushodayo la ekhaya. Kodwa uNkulunkulu angake ngisize ufana kathula umsebenzi alright. Kodwa senze nawe usebenze mntanami. Ukuhlupheka kanje uhamba udla imali yamanyala. Akubusisekile uNkulunkulu. Now I bet you up, helele kyalweni. Akhona mnyafu